Namhlanje angizoba mude njengoba ngishilo. I want to speak about the name Jesus. The power. Amandla segameni likaJesu. Mhlawumbe ukuzwe kwenye inkathi kukhona ongasakhuleko ukuthi Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Uxake ukuthi hawu akakhuleki ngani? Uyakhuleka. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Ngiyangizwa bazalwane. So ubiza igama elinamandla. Isenze umfanekiso. If igama lami ngiwuNhlanhla waka Mandela, immediately wonke umuntu uzobuza ukuthi uhlobene yini. Ngifuna ukukhombisa amandla segameni. Now mangithi ngoNhlanhla wakaMbeki, uzongibuza ukuthi uhlobene yini noMbeki lo wayepresident. Because kunamandla kuleso sibongo. And leso sibongo saka Mandela, saka Sisulu, saka Tambo, saka Hani, etc., etc. Sikwazi ukuvula iminyango purely on the basis mayithola call umuntu waka government or a minister ngithi ngiwuNhlanhla waka Mandela, they will listen. Kanti mangithi ngiwuNhlanhla waka Khambule waka where, but manke ngasho isibongo saka Mandela, the likelihood of ukuthi bangabuza ukuthi ngowakuphi akusabalekile because isibongo sesinivulele inhliziyo yalowo muntu lowo nendlebe yakhe ukuze alalele ukuthi ngithini. Nakanjalo igama elithi Jesu, it is so powerful. Multiple times, I can't even give a figure. More powerful than any sibongo, whether isaka Trump, isaka Bush, isaka Hani, isaka Mandela. None of those are important than igama elithi Jesu. In fact, iminyango ivuleka kalula ngaleli gama elithi Jesu more than any other surname or name that you can call. It is so powerful that uma uphelelwe amazwi ngenxa yobude nobunzima bendlela, because kuyenzeka izinto esibhekene nazo zisi-overwhelme so much that mhlawumbe kwenye inkathi kungavumi nokuthi uphimisele amazwi ozowakhuleka. I'm saying when you don't know, mangavumi nokuthi uphume uphimisele kungavumi, kodwa just say Jesus, Jesus, Jesus. Athi ohlabelelayo liyanganelisa athi ukhuluma ngesingisi athi it is the sweetest name that I know. It is such a powerful name that at the mention of lelo gama even amadimoni yasaba yanyakaza. Lalela, it is such a powerful igama leli ingakho ngifuna namhlanje I want you to understand how powerful the name of Jesus is. Tell your neighbor and say linamandla igama lika Jesu. Linamandla igama lika Jesu. I want us to start Acts chapter 4 verse 12. Number 1, the name of Jesus brings salvation.
Acts chapter 4. Ngosofikile uthi amen. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved. Alikho elingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Christ being God washiya izulu weza emhlabeni ukuze mina nawe sibe ingxenye yomndeni kaNkulunkulu, to reconcile us with God. Ngifuna ungena kakhulu. To reconcile us with God, so that in the book of Hebrews we can then come boldly to the throne of grace, because sesibuyisene noNkulunkulu. We reconciled with God because of what Christ has done for us. As a result, lilodwa igama and yodwa indlela yokuya ezulwini ukuba wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. So the name of Jesus brings salvation. Tell your neighbor and say, let it say this. Number 2, if you go to Luke chapter 10 verse 17. Luke 10:17. Come, just play anything. 10:17. Luke 10:17. Come here. Let me just pray for you quickly. Just kneel down here. Just kneel down here. Just kneel quickly. Father, we speak a blessing. Your business. Phezu komntwana wakho. I speak breakthroughs angakaze wacabange. Take his business to platforms angakaze acabanga ukuthi angafinyelela kuwona. Konje bengitheni sifunda phi? The 72, Luke 10 verse 17. The 72 returned with joy and said, Lord, even demons submit to us in your name. Ayikho imimoya engasubmit egameni likaJesu. Ngicela ukuphinda. Ayikho. uJesu wayenza izimangaliso. Then he said to the 72, hambani niyokwenza izimangaliso egameni lami. As you know, he then told masehamba watshela thina wathi mase namukela uJesu njengenkosi, mase ningamukela njengenkosi nomsindisi, in the book of Mark, niyokwenza izimanga nesimangaliso, niyophatha izinyoka, niyophuza ukubulalayo kungeke ungimbulala. Amademoni will submit in my name. I am telling you, if you call on the name of Jesus, every curse eke yaba khona ekhaya isinqotshiwe. Hayi ngicela ukuphinda bazalwane. Every curse, every forces of darkness, all forces of darkness, awana mandla egameni likaJesu. Hawu nikhona bazalwane? So ngifuna niyeke namhlanje ukuthi ekhaya shiya into zasekhaya, biza igama likaJesu. Ubiza into zakwaJesu la usuke khona phela. Usuke omunye umndeni manje. Hawu nikhona bazalwane? You are now adopted in this family of believers, and when as a Christian
usubiza igama likaJesu bese liyaresponda because umntwana kaNkulunkulu. Nikhona bazalwane? You are powerful. Hawu ngicela ukuphinda, you are powerful. Ngeke nihlushwe yimoya ekhaya nasemndenini ukhona. Izolo as we were flying from Cape Town size eThekwini khona insizwa ithi ihlushwa something la ihlele eduze kwami. Ngiyayibona lensizwa ukuthi ngathi ihlabile futhi nje ihlaba kakhulu kanje. Ngiyayizwa ukuthi kwakhona izola ilalanga ngithi kodwa Nkosi ngizoyithini lento le. Iphinde futhi ilokhu iphenduka and then ithi awe ngithi mina hayi ayikho into engizoyenza kuzomela nginikeze uJesu lensizwa. Nikhona bazalwane? Noma ingamamukelanga uJesu ngifike ngathandaza nayo ngayibeka isandla la instantly yaba right. He got healed immediately. I called on the name of Jesus. Bazalwane, ngiseplanini angikwazi ukwenza into eziningi. I just said ngegama likaJesu usuphilile. Angizange ngilande. I just said in the name of Jesus you are healed. And then ngase ngathi, would you like to receive Christ as your Lord and Savior? Ngachaza a few minutes what I'm not ready. Ngathi okay. Ngasho inhliziyo ngathi a seed has been planted. Nikhona bazalwane? My job is to share the gospel. Not angikwazi ukusa abantu kuKristu. Kodwa umsebenzi wami akekho umuntu engikwazi ukumenza sindiswe. My job is to share the gospel. Nikhona? And I did that. But uNkulunkulu ubefuna lo muntu lo ezwe amandla egama likaJesu lo angakamamkeli. And kunokwenzeka ukuba uthe sephumela athi kodwa ngamamkela ngangani. Nikhona bazalwane? Maybe uzisolile, but it's not for me. But my job was to then lay hands on him, give him Jesus, tell him about the powerful name of Jesus, waphila same time, and then give him Jesus. Although he did not receive him, it is now up to him ukuthi uyomamkela nini. If engamamkelanga khokhona izobe sengihambile. Nikhona bazalwane kuseni? That is how powerful the name of Jesus is. uNkulunkulu befuna ukungikhombisa lento engizoyishumayela namhlanje ukuthi nansi yasebenza. If le nsizwa ayizange iphathwe ilento ekade iphethe, ithi nje continue la. Ngiqale ngizibe. Ithi continue la. Ngiphinde ngizibe ngithi hey, lo muntu lo uyiphathela naye ibhabhalasi ngizomthini Nkosi akalalanga. Yagqigqa indoda ngabona ukuthi hayi uNkulunkulu khona into afuna ngiyenze la. Ngathi can I pray for you? What? Yes. I said in the name of Jesus you are healed. What? Ngathi mina sekonjani? What ayisekho? Praise to God. Nikhona kuseni namhlanje. The name of Jesus is powerful. Akukho okwazi ukumelana negama likaJesu. Asikho isifo esikwazi ukumelana negama likaJesu. Ayikho imoya ekwazi ukumelana. Nikhona kuseni namhlanje. Shout and say Jesus. Shout and say Jesus. I don't think you understand how powerful the name. I said shout Jesus. No, shout and say Jesus. Come on, just shout the name of Jesus. Woo! Linamandla bazalwane. Lisasebenza namanje. Njengoba lisebenza over 2000 years ago. Njengoba lavusa abafileyo. Njengoba lankaka izimungulu zakhuluma. Elavula amehlo. Elavusa abaLazarus ethuneni. Namanje the same name. It's still powerful. It's still powerful. Linamandla igama likaJesu. The name of Jesus. Sinegama elilodwa bazalwane. Hallelujah. Hallelujah.
abathi abanye bechelela intelezo omakhelwane nawe ukuthi Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, uhamba around ikhaya lakho and say Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Uloku bebeza igama elinamandla. At the mention of that name, demons submit. Bayeke babuthinta okubambekayo. Kodwa uKristu uyabambeka kuwena. You are here because of his grace. Grace. Usindiswe ngenxa yakhe. It's a real thing. He's the real thing. He's the corner bazalwane. So number 2. Ngathi ngihamba kancane. Bengithe ngishumayela kodwa ngathi ngifuna ukushumayela. Angiyeke. So Mark 16 verse 17 uthi in my name they will cast out demons. So I'm just repeating, emphasizing. So there is no other name esinikezwe lona emhlabeni nasezulwini owasinqobe ngalo. Number 3, the name of Jesus is nikeza access to the Father. John 14 verse 13 and 14, whatever you ask in my name. Now John 14, whatever you ask, John 14 verse 13 and 14. Whatever you ask in my name, John 14, 13 and 14. And I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name. I will do it. You can ask me anything in my name. In whose name, bazalwane? Jesus' name. In whose name? Jesus. In whose name? Uthini uJesu? Uthi egameni lami ningacela noma yini. Ngegama lami ngizoninikeza. Does it say I may give it to you? No. What does it say? I will. Will creates an obligation. It creates an obligation. I will go with you, kusasa mehali. Now I have an obligation to go with you. If I say I may, then I've given myself a 50% chance of going, 50% chance of not going. In my name, Jesus, I will do it. Egameni lika Jesu kuguta konke. Kodwa futhi egameni lika Jesu there is provision. So he says, number 3, igama lika Jesu lesiphi access to the Father, and uthi lapha in the other verses, I will ask the Father to give you another, and egameni lami ngizocela noma yini ngizakunikeza. Ikhona into esele kunoma yini? Is there anything excluded? So number 4, as I conclude, shout and say Jesus. Jesus. The name of Jesus releases miracles. Nasikhumbula istory salensizwa le eyayihleli in the beautiful gate. In the book of Acts chapter 3 verse 6. Ihleli yakhongozela iyacela. Icela imali noma yini ongayipha yona. So uthi uPeter igolide nesiliva anginalo. Ngoba kusho ukuthi lensizwa ilindele ini bazalwane? Igolide nesiliva.
ukuthi anginalo kodwa angikunikeze lokho enginako yini anayo Peter igama likaJesu ikhona bazalwane uthi Peter look let me help you fundamentally unenkinga yokuthi awukwazi ukusukuma ingakho ungakwazi ukusebenza awukwazi ukuhamba ingakho ungakwazi ukusebenza so let me give you into ezokusiza for the rest of your life angikunikeze igama likaJesu and igama likaJesu lizokuphilisa. How many of you are believing God for something? Whatever you believe in God for, whatever you believe in God for, there is a name that is above every other name. I'm saying to you, silver and gold, anginayo nami. Kodwa uNkulunkulu uthe angizokutshela ngaleli gama elinamandla. The name of Jesus. It is the name by which we do business, the name by which we grow in our careers, the name it releases miracles, whatever miracle that you believe in God for. Ngomay bese nobukhuleko ngiyakhumbula ngomay remember that special prayer ngiyakhumbula that special prayer and I said khulekela noma yini no snare wakhuleka April April no snare wakhuleka how nikhona khona sengizwile ukuthi ngiqondo ukuthini kulezo insuku or a few days later umama mfundisa phone athi hayibo nikhona bazalwane noma yini. The enemy has a tendency of wanting to limit us to izinto ezijwayelekile ezincanyana. Awunkosi ngicela imali yokugibela kusasa. Niyazi the enemy wants us to just ask for those things ezibukeke ngathi possible. How nikhona bazalwane ezibukeke ngathi possible. As I was praying for umntu saying because God has shown me already, someone who is going to come and invest in this business. Now imagine and this person is not bringing rands but bringing foreign currency. I'm not sure, I couldn't see in the spirit, but listen to this now. And kodwa anango ukukhambula uqanya izinto zakhe izona ke lezi zinto lezi because lensizwe yayifuna ishumi wathi lo angakunikeza ishumi angikunikeza ukuphila nikhona bazalwane so that you can stand up and walk and be fruitful to your family. So the enemy has a tendency of wanting ukuthi fune sibe limited. Siyancenga asincenge thina siyaphila kakhulu. Mawuke wakhuluma nami unjani? Ayi right kakhulu. Ngize ngisho kathathu futhi. Mawuke nje wangibuza ukuthi njani? Hey right kakhulu. Because noma ngabe kuthiwa angikho right but ngikhuluma ukuba right kakhulu. Angihambi ngokubona, angihambi ngenyama, angihambi ngama feelings, ngiyahamba ngalokho uNkulunkulu athi ngikhona. The name of Jesus releases miracles. The last scripture bese siyakhuleka. Liyanga Philippians chapter 2, verse 9 to 11. Philippians 2. Igama elithi angizwa Jesu igama
liyanganelisa lingihlabelelisa. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him a name that is above every name. That at the mention of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth. And every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of the Father. It is such a powerful name. Jesus, Jesus, Kama elihle liyanganelisa. Hlabelelisa. So I want us, when fear attacks you, call on the name of Jesus. Sickness ifika, biza igama lika Jesu. When isilingo sifika, temptation, call upon his name. When you have to make the key decisions, no matter how small or big they are, call on the name of Jesus. But more importantly, bazalwane, let's pray for other people as well. Izwile mfundisi ubaba Dlamini last week esiqinisa about praying. So I want to close and teach you how to pray. So there are 5 key things I want to share with you. Ngicela uyibhale phansi. So 5 things. So when you pray, mawuqala ukukhuleka, qala umdumise uNkulunkulu. Umtshela ukuthi ungubani. Ake sibuyisele ekhaya. So worship him. Praise and worship. Umuhle Nkosi. Ungefaniswa nalutho. Emhlabeni nasezulwini asimbonanga njengawe. Umhlaba nezulu kudalwe nguwe. Imfula igayidwa wena. Izintaba zimile nje zimiswe wena. Oh, the Ancient of Days, the King of Glory, the King of Kings, the one who was, who is, and the one to come. Usamncoma, uyamphakamisa, uyamdumisa igama lakhe. Uma ufika ukuthi nje phela ngoba sesakhulela emalokishini nasesilongweni, kodwa emzini womuntu awuvela ungene nje ungazange ukhuleke. Nina baka Mavovo
Khabazela. Kunje izithi ngonezi. Hayi ke sengimilela nizazi phela zonke. Nyangizwa bazalwane. So that's how even in our culture. So thina sivele sidlwanguze nje. Nkosi ngicela umsebenzi. Nkosi ngicela umsebenzi. Ngiya-interview kusasa Nkosi ngicela ngiphe umsebenzi. He will give it to you because he's a good God. But I'm teaching you today because you've been taught. If you are not taught, it's msho akanankinga naloko because awufundisiwe. Now I'm giving you the teachings to teach you. The first thing you do, usho noma yini efikayo ezosho ubukhulu nobuhle bakhe. Uthi sezulwini. Malihlonishwe igama lakho. Isho liqhubeka ithini? Angnezwa. Yes, qhubekani. Usecelile manje. Qhubekani. Intando yakho mayinziwe emhlabeni engasezulwini. Qhubekani. Useyacela kodwa uqale wenza njani? Umphakamisa. Likhona bazalwane. So number 1, mphakamisi. Lokho nje kufika engqondweni yakho. The best place to know how to exalt igama likaNkulunkulu is to read the Psalms. Amahubo kaDavid. Akekho umuntu eBhayibhelini ophakamisa uNkulunkulu okudlula uDavid. The book of Psalms. So if you just want to know izinto ongazisho ngaye, just to get a revelation of who God is, start reading Psalms. Just 1 Psalm a day. And then you will get to know who God is. And usuzokwazi nawe ukuthi awudingi nokumemorize, kuzosifikela lokho kade kulokufunda every single day. Ungazuyihluphe ngokuthi uyamemorize. Nikhona bazalwane. So number 1, asimdumisa. Number 2, asimbonge. Remember his goodness. Asimbonge for. That's bazalwane. Ayikho nje into ungayithandi nawe njengengane enga-appreciate. Izolo bengikuthengela lokho. Namhlanje usufuna lokho. Uya throwing tantrums because anginawo amandla ukuthi ngikuthengele lokho. Uyingane embi engabongi. Angisho njalo. So thank God. Just remember okuhle baba siyabonga. Siyabonga ngophahla. Siyabonga Nkosi ngomsebenzi. Siyabonga ngokuphila. Nyangizwa bazalwane. So there is something that you can. I know une pressure yokuthi ujahe lezi zinto zijahile. Akume kancane. Ake nje uqale umdumise ebese uyabonga ngobuhle abukhombisile already empilweni yakho. Angisho yabona mawusamdumisa earlier when you were praising him and worshiping him, ubumdumisa ngezinto azenzile ezweni. Manje usubonga ngezinto azenzile kuwena nasemndenini wakho. Nikhona bazalwane. So number 2, thank God for his goodness. Khumbule nje izinto azenzile zona. Number 3, sungacela. Kodwa be specific ekuceleni kwakho. Cela kahle ngube clear. You can even write down the items, 2, 3 items, 1 item, and say Nkosi cela umsebenzi. I know what was name. But Nkosi is a prayer kasine. But Nkosi cela enhle insizwa le. Ende
Ngoba Nkosi nami ngimude. UNkulunkulu wamnikeza engaphezulu kwakhe ngobude. Nikhona bazalwane? Wathi Nkosi uyithi vavana nangempandla. Jesus. Nikhona bazalwane? Eswenkayo insizwa. But above all, emthanda uNkulunkulu. Are you hearing me, bazalwane? So your prayers must be specific and be clear kuNkulunkulu. Ungathemelezi ngoba ufuna ukuthandaza isikhathi eside. Don't. Just be specific, be clear, say straight to the point. So number one is talent pants. There's two more. Number one is just senza njani? Siyamdumisa. Number two, senza njani? Mbonga uNkulunkulu. Number three, ask and be specific in your prayers. Okay. Number four, have faith in Him. Mkholwe. Yabona ke manje ngoba usukhulekile ngithi sewukhulekile. When you pray, believe you have received, then you have received. You may not have received physically, but you've received spiritually. So, mthembe uNkulunkulu. And then number 5, the prayer of faith. Number 4, the prayer of faith avails much. Then number 5, listen to His voice. This is where we generally miss it. I've done quite a lot of teachings on listening to the voice of God. So now, I'll allow time again so that there's a guide about how to navigate land refunayo. So start in Panzi. So number 1, praise and worship Him. Remember His goodness. Ask and be specific in your prayers. Have faith in God. Just call ukuthi njengoba sengithandazile sekwenzekile. And then listen to His voice. We're about to pray. I want us ukuthi singasabi konke sicelayo sicele egameni likaJesu. Sicele sihlanye namhlanje. If you can go anywhere, you can go around, you can come here, you can walk around anywhere. Sithandaze sokuyinhlanya namhlanje. Nikhona bazalwane. That's what you're about to do now. So siyaqala ukukhuleka manje. So our first prayer, sinama prayer items are 4. But the prayer item yokuqala is a prayer of surrender. A very difficult prayer. Because uthi Nkosi yenza noma yini ngempilo yami. It's a prayer where uzothi Nkosi susa pride kumina. I surrender my plans. I surrender my ambitions. And I even surrender my fears. The first prayer, we are basically saying, Nkosi, let your will be my will. Lokho ufuna ukwenza ngempilo yami akube ikona. So that's number 1. I know ujahe sebe ku breakthrough sofika kuyona. Ake siqale surrender uNkulunkulu kuqala. Let God's will ngempilo zethu and God's purpose prevail above ours as members of